uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela abafundisi bonke egameni likaJesu. Ngibingelela abasihambela abasuka kude egameni likaJesu. Simbonga uNkulunkulu ukuthi ubagcinile besasuka emakhaya behlela bafika begcina uNkulunkulu Nkosi uJesu. Ngibingelela nabo makhelwane abakhona eduze egameni likaJesu Kristu inkosi ephilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane akukho engingakusho. Okokuqala nje ngifisa ukubonga uNkulunkulu kukhona konke abekuhlelile ngale nkonzo. Bazalwane injongo yenkonzo kahle kahle ngaleli langa ngisendela ubaba umpostoli ngangizwe intshumayela eyisho ngalolo langa. Yafike ithinta inhliziyo yami, yafike yangihlaba enhlizweni yami, ngazibona sengiphethe ifoni ngisendela ubaba umpostoli imessage. Ngibonga inkonzo ngithi ubaba umpostoli ngiyamcela angathi angakafikelele kule ndawo yaseGobhogobo azokhuluma iqiniso mina engilizwile egameni likaJesu. Ngingekho engqondweni angazi bona bakwenzakalani, angizwanga ngisho lonto kodwa yashoko ngathi kwakungakadluli nensuku ukuba umpostoli aphendule. Wabuyela kimi wathi sibize ngane yami. Ngathi baba umpostoli kusho ukuthi mina ngiyacela ukuthi nibe khona. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngale nkonzo. Sengimcelile umama ubaba inkonzo kaChakwe kwakhona usiso eyicelile phambi kwami wasemahlutsheni. Hamba saya kubo khona. Sihamba noGokthembu, uyathi uGokthembu egroupini. Ngathi osisihambile sesibuyile emahlutshini alokho sibuya noGokthembu. Ngixoxele naye uGokthembu nami ubaba umpostoli ngimcelela uza kafike ngapha eGobhogobo. Ayavuma uGokthembu. Kudlule isonto mengicabanga afona uGokthembu. Athi sengibona inkonzo yakaChakwe ayichaze nje ngabe nje. Ayichaze yonke inje ngabe inje. Achaze lonke uhlelo lenkonzo. So lezi mic ukuze sikuzwe. Athi iphele yona baba. Khohlwa ilokho wena qhubeka uyisondeza ukhuluma. Inkonzo ayichaza nje ukuthi inkonzo yakaChakwe izoba ukuthi abantu bazobe bekhona bebaningi kuleli khaya. Hayi kube njalo nje enyake kungakapheli ngisho unyaka. Uthe uma uphela unyaka ngibuka uNkulunkulu enze ngalendlela umama ukhule echaze ngawo uGokthembu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kahle uNkulunkulu obeyihlelile lenkonzo egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu Kristu inkosi ephilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.